Amagama akho baba. Sithembiso. Hayi angikuzwa. Sithembiso Zulu. Sithembiso bani? Zulu. Udume ngobani? Uclash. Yeah. Clash kade wanyamalala ubukuphi? NgiseThekwini. Wenzani eThekwini? Ngihlala khona. Yeah, kusaqhubela ugayi eThekwini. Ha? Okay, Clash. Nginendaba nezinto eziningi angizile ngalezo zinto zakho ngiyazazi. Ngiyakwazi ukuthi ukuphila nanegebengu ngaqala ezinye sizafa, ezinye zaboshwa. Anginendaba nalokho. Enginendaba nakho yilokho. Okusho esihlangene ngakho. Angithi yazi? Ngithole information ukuthi kuneplan yokuthi kuyobulawa uFakazi. Ufuna ngizwe? Ngithole information ukuthi kuneplan esuke ejele. Yokuthi kuyobulawa uFakazi othize. Complainant ngisho njalo. Abantu ababoshiwe mazayizayi. Awu2 amagama aba2 Isa. Ubani omunye wesibili? Isaac. Ubani? Isaac. Isa no Isaac. Ubani Eric? Eric sorry. Ha? Eric Mtitenzi. Akuthi yabona ukuthi angibhayizela. Lalela lapha mina ngiyasazi istory yazo. Bengeke ngikusukele ngingasazi istory sami. Uyayizwa le nto? Akekho umuntu osekwaba phambi kwami wangalikhuluma iqiniso. So masazongididisa wena ngamagama ucanga ukuthi angiyazi lento engikhuluma ngayo. Angithi uIsa bangaphakathi ibhele bayitholile. Baboshelweni. Baboshelwe ukutshontsha imoto. Yes. Nemali. Amroba ne-hijacking. Uhlangane nephi wena nabo? Ngihlangane ejele no. Nini? Mhlaka ngiboshelwe ngihlangana ngomhla ka2 wakaboshwa ngomhla 30. 2 uboshwe ngomhla ka30 ba? Ngomhla 30 December. Hayi ngoJanuary. Uboshwa kuphi? Uboshwa khuluma phezulu baba. uboshwa eThekwini. Boshelwa in Market eSpam. 38. Engenanhlamvu. Right. Kwase? Ngaphuma ngomhla ongahlangana nabo ngaphakathi. Ejele. Right. Nothing ijahile. Ungangixoxela istory eningi. Ngifuna ukwazi leyo ekulinka nokconnecta nokubulawa kwa-witness. Yazi? Iyona le kuthatha yazi ukubeka la. Uyangizwa ngitheni? Anginendaba nezinye izitori. Mina bese ngazi ukuthi kuneplan yokubulawa kwa-witness. Bese sonibamba izolo. Nihleli nje noma nikhona eroundini bese sazi. Sishawa isikhathi. Nemoto la ikhona besazi. Yes? Besiyazi iplan. Namhlanje njengoba futhi sanibamba. Beningeke nize la ukube kuthiwa nizange nemplan le witness. Mina bengingazi nokuthi usukhona endaweni. Angithi yazi? So ngifuna ungitshela iqiniso wena ukuthi iplan ibithini? Iplan okay. Iplan ibithi sofika lapha ya. Okay, ubani oqhamuke nokuthi kubulawa uwitness? Ayilaba beboshiwe basejele. Oba Eric, Isaac no Eric. Isa no? Isa no Eric. Right. Kubulawa uwitness okuuba. Umama wakhona lapha ya. Ubaba naye baba. Bobabili. Ngobani? Bayababopha. Ngoba bayababopha. Okay. Bakhulume nawe ejele? Yebo. Ukhishoba ngebheki? Ngikhishoba mfana sekhaya. Uba? Lindo. Umuphi Lindo lo dayisa ama drugs? Yebo. Okay. Bakhona mase bekhokhelile bona lapho. Right. Batheni iplan yabo bebetheni kwena? Bebethe bazoyifaka bazoyisenda ngeke ama instant. Malini? Bebethe bafuna bazomu 60. 60 what? 60,000. Ukubulala ba? Bulala umama nobaba lapha. Right. Nikhulume ngaphakathi leyo nto. Yebo. Bese be aware ukuthi uzophuma. No, they were not aware ukuthi ingoba babebona icala lami ukuthi ngeke ngifike. Ubani okwenzela ukuthi uthole ibail? Ongenzelile. Yeah, ibail ithola kanjani uboshela isibhamu? Umsesho wami ibail ngakhona. Umsesho ba? Angimazi. Uvela ukunika ibail nje. Umtshela ukuthi usakwagwetshwa. Angikaze ngigwetshwa. Awukazi ugwetshwa. Awunalinye icala walibalekela de pending. Amacala uboshela wona phela. Okay. Waphuma ngebail. Iplan ibithini bathi bazokhokhela 60,000. Uma usubulele umama nobaba. I-description ya mama nobaba nomuzi kufanele wona ubani okunikile? Ibona bakunikile. Oba Is. Bakukhombise kanjani ningaphakathi? Bakhona wabasendela angazi ukuthi ubani ezoshutha khona lapha ya. Then emva kwaloko bona wabasendela bengaphakathi. Ngamanye amazwi kade benefoni. Yes. Bengaphakathi. Bahleli kuyiphi section? Bahleli D section. D section.
namanje basena iphone so esedivani yabana ugcine ukukhuluma nabo efonini namhlanje ngikhuluma nabo bengifonela ugcine nini ugcine izolo bekulesingaka lesithathu mhla 22 okay usuke waya ubona umuzi wawo identify selithi uphumile uphume nini wena ngebail mhla 17 last week usuke waya identify lo muzi lokade bechazele wona ubona alubonanga ibhodi lami khona ungawaqamba manga salibona ukuthi afike ebusuku awulibonanga nayo ibhodi lami alikho akuthi angibonanga ngaphambili straight baba umuzi wami uzulutheni ibhodi lami awulibonanga na ngalibona okay waqhubeka futhi ufuna ukubulala iclient lami right and then kwase then emva kwaloko sajika ngahamba usu identify umuzi right sengifuna ukwazi ke le esibhamu ke manje esibhamu ibona so identify le umuzi ke manje sekufanele uthole ithuluzi lokubulala qhubeka ke ibona futhi abafonele linye sithaweni abafonele kwerekhwele leli ngesithaweni bathi alingi ngisohlangana nalalingi esibhamu yafike la ngi waxhumana wona nalo kamina ngaxhumana nalo ngesimo sokuthi sasibonana kanje bamtshela ukuthi laphi ngizolithola kanjani likuphi bamtshela ukuthi bathi number yala bangilanga basi intrust ngisohlangana naphi siqokeni ngafika ngasithatha wafika wathathana i9 Z88 yazi Z88 emaphoyisa vezwana ngiyakwazi uyazazi ibhamu isibhamu zamaphoyisa leso bese nenhlamvu engayo bese nenhlamvu ezo6 ezo6 siphi sikulwane sayizayisibusiso liqinisele nini sibuye sayizwana so khola lo mfana lento uba igama kulo talent utalent sike sahlala kuyena isibhamu sike sahlala sihlale nini ke kuyena sihlale kade sesiphuma seniphuma umuntu wakhona lapha kamama besiphethe wena all along besiphethe mina ngisifisa kwamina okay utalent ubumtshela ukuthi niyokwenzani lapha mina ngibatshela inkingi mina ngibafike ngabatshela nje iqiniso madoda ngeke kwazi ukuthi ngibulale umuntu esifazane yiphi indlela ke musuqamba manga baba ngithe ngikunika ichance yokuthi ukhulume iqiniso angizwa ngithanda bazi ukuthi siyodubula manje pho indawo bebazi lo but isitori kade umtshele sona ukuthi niyokwenzani ukuthi siyodubula that's it manje pho indaba ungikhulumela istory eningi laba abanye kade bazi ukuthi uyoduthola ulinde ubazi udriver ubengazi okay anzange ngidubula ngithi kodwa nifikile ubaba nimficanga yena umama nimficile yena okay angifuni ukukhuluma into eningi bazini laba bazi kusenidubule noma ngadubula njengamanje befasa udubula izolo ever since angizange sawubamba mama bazi ukuthi senidubulile okay manje phindisela isibhamu ufike nathini mina ngithe sengiqedile ukwenzani bazi ukuthi senidubulile bazi ukuthi usubulele wena uchaza ngeke bazini ukuthi awubulalanga ngiyazi baba but bese ngifana bese i-sacrifice engiyenzile ngitshela impilo mama ngathi ngiyasacrifice ukuthi ngize ngifike ngizokuchaza no ayikho leyo nto ubufuna ukushaya inona empilo ngetshela lotho angithi umama ushilo wathi akavala icala angithi ushilo wathi akavala icala wamtshela futhi ukuthi bekufanele abulawe angithi nase nathi akakhokha imali engithela ayikhokha umama 20 umama uthi uno 20 nathini nina wathini nathini sathi ngani nathi uzozama uzozama uyazi ukuthi nginayo recording le yazi nginayo le recording bengingakhulumi wena bekhuluma utalent ngobona uclever afuna ukuvela ukukhuluma yena libe ikhala kan lisebenzisa talent likhona efonini angazi ngizokhiphile okay unaso isithombe sesibhamu unaso efonini yakho avu impatha busishuthelana no khona ngisakade we mame avu impatha okay isibhamu siqhumile lapha siqhume kabili siqhunyiso ba kade sisiphuma ngesithatha utalent asiqhumisa benifuna ukuthi umama kholo ukuthi ngempela ibizokwenzeka lento uma engasayikhiphi le mali benzama ukumotivate manje kuzokuya neniganga hayi baba ngicimile manje usu right ngoba nakusijampeli bese ngivele nje ngivala ngoba even lento khulumela phezulu bese ngivele nje ngiyeka ngoba kwalento abebengithume yona ngigcine ngasayenzanga ngesimo sokuthi nami ngibuye ngabona umama phela unengane ngamyeka ayikho leyo nto mina ngiyazi ukuthi niyenzekile ayikho into engayazi kulungile angifuni ungichazele istory
ngifuna ukungichazela istory. Okay, ngizokuhand over kulabantu engizokuhand over kubona okuyibona engifuna engilindele ukuthi ukhulume iqiniso nakubona. Yayizwa leyo nto? Mazayizayi nisebenza namazayizayi nizodayisa ngabantu bakini. Nisebenza namazayizayi nidayisa ama-drugs, laba badayisa ama-drugs, uLindo wakini udayisa ama-drugs, nalo umuntu talent udayisa ama-drugs. Niplana ukubulala on behalf of amazayizayi. Niyabona nizinja nina engingafanele ngabe niyaphila ngokomthetho. Nizodayisa ngabantu bakini. Uzokhuluma iqiniso ke baba, yazi kade okwenza uphunywa ngobuqili wena kade ngazazi izitori zakho. Yazi asikaze mina nahlawe kanje kodwa ngangazi ukuthi sohlala kanje. Yazi uzongisiza ke baba ukuthi uzokhuluma iqiniso. Yilo kuphela ngikufunayo. Delele mina ngokuthi ubone ibhodi lami uqhubeka wenza ideal namazayizayi. Kulungile. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolela. Ngifuna amagama akho baba aphelele ukuthi uba. Talento kaNgubo igama lami. Talente. Talente lesizulu. Yeah. Yes. Wakaba isibongo. WakaNgubo. Ngubo. Yes. La khona. Ngihlala 18 encane kodwa manje sengihlala eThawini. Ufike nini eThawini? 2019. Okay, uphila ngani? Wenzani eThawini? eThawini ngidayisa ama-drugs. Uqale ukudayisa ama-drugs? 2017. 2017? Yes. Okay, inhlobo nama-drugs owadayisayo? Ngidayisa cocaine. 2017 ukudayisela ba? Kusukela ngobani? 2017? 2017, from 2017 to 2018, I mean. Ngidayisela uMosimo. Ngaye ngidayisa. uMosimo lo wakuthetheleni? Yes, wakuthetheleni. Izayizayo? Yes, izayizayo foreign. Ukudayisela yena i-cocaine? Yes. Right? Ngaye ngidayisela yena. Ngafocus emotweni, then ngabuya ukuthi imoto azikhiphi imali enough, ngabuyela futhi ama-drugs in 2020 to 2020 kuzobe manje. Uyidayisela wona manje? Manje sengiyidayisela. Uthenga kuphi? Ngithenga khona kuDSLN. Uthenga kubani? uJP. Uba lo? Omunye uproduct osebenza khona kuDSLN. Uyini? Uyinajera akahlali khona lapha nje. Uthumela umfana ngihlangana naye akunikeze umsebenzi. Uyamazi wena ebusweni? Angimazi ebusweni. Musiqamaka? Phela angamazi ebusweni. Bayabona abantu abafundisa. Yebo baba. Bathi ngazi abafana bakhe. Yabo bafana ngazi. Yebo baba. Yes. uJP uyamazi noma umazi na? Angimazi ebusweni brother. Ngazi abafana bakhe. Uba manje ukuthi nje angifonele ubani uShoti? uShoti umngane wami yena umuntu ade ngisebenza naye, ngisebenza noMosimo. uShoti ulo kade nithenga ama-TV noma kade emaseleni? Sithenga nawo ama-TV namafoni. Niwathenga kuba? Yena. Ngisothenga kule bafana bayamasela. Abawoba? Cast abanye sebaboshwa, abanye sebashona. Yeah. La kodwa nje especially umuntu esasingithemba ngoba sasazi usakhuluma njalo lo kuthiwa uNgusi. uNgusi? Yes. Lo wafela lapha ya? Yes. From there we shooting? Yes. From there nje siphinda ngoba sasinabathi. Wafa kuyiSunday? Yes. Kade beqeda ukubamba umuntu wezwe? Kusezwe usushonile. Because babe nokuthi basidayisela into babuye bazoyilanda sebenza sibashaye basine bashaya umuntu bakhomba ukuthi izinto zithini face phinde futhi. Okay, nisaqhubeka nokudayisa nokuthenga? Asithengi manje. Ugcine nokuthenga? Since kwafika wena asithengi. Ngobani mina? Hayi price akusaba phela thina bha. Ningisaba ukuthini? Sibona izinto ezenzakalayo la umuntu uzangipage lakho. Abantu bekhuluma amaqiniso sibona ukuthi bashayile abantu. Ngoba abantu basaganga nje badayisela obapho. Hayi kodwa basafika eThekwini. Mhlawumbe sebeyaliza nje ematendeni. Ngiyazi vese. uShoti ngiyamfuna usathenga uphi? uShoti kade ngicela ngasasebenza nabo sengifika ngolesini. Usathenga uShoti? Hayi kade ngicela ngithenga noma mhlawumbe umayithenga athenga ngwami. Okay. Ubasithembana eThekwini. Asikhuluma indaba lelicala leli serious. Yeah. Benine plan yokubulala uWitness. Izolo ngomhla ka-22. Yes. Amanga noma iqiniso lelo? Hayi iqiniso. Ngifuna ukwazi ukuthi wena ke ungena kanjani. Ungangixoxeli inganekwane ngoba sengiyalazi iqiniso. Yeah. Yayizwa le nto? Yeah. Ayekho umuntu osekwafika la ekhaya waphuma. Ngikhuluma iqiniso. Ayezwa? Yeah. So now ukuzezwana kufanele ungitshele iqiniso. Yeah. Ngine-recording yakho izwile? Yeah, unayo. Ubungazi ukuthi senginayo ngithi? Yeah. So angifuni uzenze umuntu engathi udlala irole encane la. Yes. Yayizwa le nto? Yeah. Kunesibhamu ade si-involve la kade kufanele kubulawa uWitness izolo. Yes, ngiyasazi. Esiqhumile kabili leso sibhamu ngithi? Yeah, besiqiniswe yini? Siqiniswe ubani leso sibhamu? Siqiniswe yini? Bekuyinhlobo naleso sibhamu? i-9mm. Ibiqhamuka be 9mm? Iqhamuka clash. Ibivelaphi? Clash uyithathephi?
sibala ndenze uclash la eposini lalindo umuntu esimazi ngaye uclash bafika bathi sibathi uclash ulonga le umazeni yini uclash wena last year late. Okay, ngifuna ukutest ukuthi uneqiniso yena. Yes. Uclash uboshwe kade nawe. Yes, uboshwe kade nawe. Waboshwa kwabanjwe 38. Yes, ngase rankenje. Ase rankenje. Yes. Idwanini lelo. Last month. December 2024. No, this month I mean, so this month we January. Yes, then month go January after renewal. After minutes ngofuna inhlavu zayo ngifika connected sale. Yabo. Ukuthi mina ngaye bangijojela ufuna mina ngisebenza ngayo, ngisena inamba yami. Wafika mina ezocela inhlavu ze-38 le. Ngathi mina umuntu mhlawumbe ungasithengela zona. Singami sombheka lapha ezansi erank eSembali. Oh, ila afika aboshwa khona. No, la waboshwa yena sesibukela rank eSembali sesihlukana. Oh, wabanjwa na 38. Wabanjwa na 38. Usuka mbheka esejele. Angazi. Okay, uphumeni nejele. I think uphume last week ngoba ikhona ngisho convention yami efoni ibetha nginikeza uPlan. Okay, ngifuna ukwazi ke wena ke. Yeah. Ukuthi ufike nini kuleli cala leli ukuthi kuyobulawa uwitness. Asiqale lana ke. Are you aware ukuthi uwitness kade yobulawa ukuthi ukhona abantu ababophayo? Abantu nje imoto zakhe eziwu2, are you aware? Yes, we are aware. Ubukwazi lokho? Yeah. Okay, ubani umuntu introduce le ndaba ukuthi kuyobulawa uwitness kuwena? Uclash. Yes. Ufike nini kuwena? Ufike nini izolo? Yeah, ngixoxa le story nje besenzekile. Yes. Izolo umefika ngoba fika bangifonela phambi kwayizolo ngolesi I think phambi kwayizolo angisho nje ngokuthi ngizangidida. Bangifonela bathi mfethu khona itelefoni seyishaya. Bakufonela benoba? Bena umlindo. Yeah. Ngithi umlindo wenzani yena? Uyadayisa naye. Uneposi. Dayisana. Dayisana. Yeah, udayisela kuphi? Udayisa khona station lapha. Right, qhubeka. So maybe fika ngimba ngifonela bathi nene bafuna sambe so connect le social media wakho so buye. Ukuthi mina ngibathembi. Bathi nene likhona inqine elilodwa. Yini inqine? So bathi isikole sibhame sodwa. Yeah. Yabo. Ukuthi mina ngibathembi angasokuthi mina sibhama ngikwazi ukuhamba nabo ngoba uClash angazi ukuthi nje bathi ngoshiye nami ucabangani. Ayithe bazoshaya. Lokho ngisho ikhona ngisho ku convention yami lento. Yeah. Sikhuluma naye. Ngicela ngibathembise ukuthi ngiyeza ngicela ngingazanga. Yeah. Mase ngakusasa kusho lesibili lo. Yes, sekuyizolo ngakusasa. Yeah. Useyabuka uClash ngone lento lapho ngithi mina ngisendlini. Athi ngila ngisema face content ngifuna sikhulume yaphuthuma. Hayi mase ngiyehle ngilini. Ngifika kuyena afika ngitshela ngiseface. Yazi la ngangiboshwa because besingasisana nithi. Yazi la ngangiboshwa mfethu bayafuna amaphoyisa. Bathi babe ngibuza ukuthi uhlangana naphi notalent ngokuthanda udayisa ama-drugs. Nanesibhamu satholakala isona esadubula West Street no Pine I think. So leso sibhamu bathi mina bese ngisibuyisela kuyena uClash ngoba mina ngidayisa ama-drugs nalo. Isikhona istory sinjalo. Ukuthi leso sibhamu sadubula. Yes, sadubula ba. Sadubula umjitha lapha usebenza ngakhona ngale West Street. Samdubula nini lesi sibhamu? Last week. I mean, kulona inyanga ngisho nje because ayikapheli. 38. Yes. Yeah, ubani wadubula ngale 38? Anginayo ngisho ngoba leyo office angibanjwa yena. Kodwa nje yatholakala kuyena leyo 38 leyo. Wena wazi ngani leyo 38 yabulala umuntu? Ngitshela wena sengitshela izolo wena. Wena sazi isitori sokubulawa komuntu? Yes, ngiyasazi impela. Kwafa ba? Umuntu ngale. Washona inkwane ekhala. Bangwa amaposi. Wabulawa ngayi-38. Wabulawa ngayi-38. Sengitshela wena lo mfowethu ukuthi bathi ne-38 yona yabulala lo mjitha. Mina bese ngimbuyisela uClash ukuthi thatha 38 yakho ngoba itholakala kuyena. Libulawa nini ekhalati? Kuyona lenyanga. uJanuary. Yes, uJanuary. Belidayisela kuphi? Belidayisela ku-Pine no Street. Yes. So mase sike mfethu kumele ube wash. Mfethu khona isipani esikhona la. Sina asifunela isolanda imali ne-pole orange. Yabo. Ipole orange na but ayikhona njenojitha boshiwe la athi usinikeza imali base khona ipole orange first hlehle la nemali asithi. Mase ngithi mina ipole orange yana ngoba khona ingane ethushe lomzulu la sesi-DJ naye. Yabo. Icule ne-DJ. So ngithi mina ngoba ngayibona ipost yakhe ku Facebook wami ukuthi hayi ngingane le yabo ilahlekile into kanje. Mase ngimtshele ngithi ngimsearch futhi ufuna uzoyibona futhi ufuna yami ikhona leyo ngane mongena Facebook. First umuntu ngiseshile yena ogqoka.
awukhulumi ngalo muntu lo leso story ngiyasazi athi ngiyayibona ngithi mina masathini angidalodele lesithombe akhombe isithombe lapha uChilonzo naye noma masathini angisendele sona ngimsendele leso sithombe yabo masathini sohamba ntombi ngithi mina ayikho inkinga ngokuthi uzona kwenziwa niyokwenzani uthi yena siyolanda imoto ezuthu limasasilande imali akangitshela ukuthi kuyobula umuntu yeah right waze nini kuyobula umuntu kaze namhlanje sifuna imali manje okay ngaze sesingena ngaze sesingena khona lapha yabo ulo mama mekuthi le mali akayikhipha samshaya yabo washo kanjani ukuthi ayizoyikhipha kanjani uma imali nizothini bathe imali ikhona lapha ngene mama uyayiphatha imali yeah sesingena phakathi lapha ningena noba ngena mina wena umlindi yeah yeah isibhamu siphethe ba isikhwama siphethe wena uhleli usiphethe ngemuva ngesikhwama lesi simnyama yeah kanti usubonile wena isibhamu sinhlobona bese ngisibonile isibhamu usibone nini ngoba ngisibonile sami sibalanda phezulu ngoba bayizele bona so bayizele bona endlini bafike endlini ngathatha isibhamu ngingena naso ngafika ngasibeka endlini sisalinde usipha ngoba bebengenayo transport kahle ubani manje usipha lo transport lo ngani yeah so mase befika ubani ohlanganisa usipha mina ngoba usipha ngimsebenzisa for go deliver ngayo mase ngithi ngayo deliver ama drugs okay yeah ngithi nesipha isicelo sangise mase sihamba iplan ke wena kade uyazi ukuthi umama mayengayikhipha imali yashawa leyo nje bese sesingena ke usibe ulo mama ayikhipha imali samshaya okay isibhamu bese siphethe ubani singena ngaphakathi flash la usiphethe ngesikhala singene bese ngene la ngithi ngiyangena ningena kanjani singena nje straight nje asifakile mamask ngithi mina awungijike mina khona la ngithi ayine madoda phela lapho singeve sikubulala umuntu mfethu simbulala into zakhe asingene endlini lapho singobuza ayisekho isidingo sokuthi sodubula umuntu bese ngifice futhi ngempela umama simfice nango la esiyaphuma benimazi ngani nina umama bona bayamazi mina ngimazi akuyena kodwa lo mama lo ngimsendele esithombeni wena ukumthatha kuleyo mama osesithombeni uthatha mina esithombeni ngoba ngithi ipost yashawo oh okay bangena nenzani bese ngene nje ayimapproach mama yaphila kanjani amasathini yini ngansiza ngani ngithi mina ngikhona usicela ukukhuluma naye seceleni nje amama arefuse ukuthi sikhulume naye athi ngicela ukuthi nibuye kusasa ekseni ngabo 7 ithi mina no lento yaphuthuma ingempilo yakho oh wena busuwazi ukuthi manje kanti sekuzokwenziwani kade uthi ubungazwa nangithi bangijinisa singena noma mina ngikhipha imali samshaya base ngikhulume naye mina mama kahle masathi mama hayi ahleli ngirandela afona anike qhamuka ingane yakhe intombazane efeyini izifona ukuthi ila izolanda lo muntu ade yomlanda masihlale la mina futhi ngihlale eduze kwakho umama ulindo ahlale ngale side isibhamu sikubanga leso sikhathi isibhamu sikuklash usiphezela isikhwameni okay mase nitsamisa khona umama nizange nimenze lutho ikhona ideal eniyenze nomama ngitshela mina umama ukuthi mama ngekwazi ukuthi ufele into ongakwazi ukuthi uphinde uyithole yabo ngoba wakwazi ukuyithenga imoto sangaphinde uyithenge futhi wena into ongayenza cela ukuthi usinikeze le mali sibuyisele labantu abasebesinikeze ubusuwazi wena ukuthi istory esithini ngithi wena ufika ungazi usuyazi manje bengazi ukuthi malini mina engizimase social imama manje okay uma ke senihamba ke umama namshiye phila umama simshiye phila futhi sivumelana uyaphila namanje umama ngithi ngicela ukubuza ke uma seniphuma naphuma imoto ibilaphi imoto ibabelezana yeah naphuma nahamba ukugqiba kwethu ngesama ngabe ngazi ukuthi sizokwenza ngoba phaka la singashongo khona naphuma waphuma kuwena nobani nobani na clash nolindo ukuzweke la kunoma mezo uzokhumbula ukuthi uyambuza lento sesakhuluma nje nomama uclash wasuka wahamba ngeso sikhathi hamba beyobeka isibhamu esifihla kwabuye nesikhwama kuphela wazi ngani wena bengisikhwama ngisiphethe yimina nje ubesiphethe yena mina so ngifuna noma uzongitshela besiphethe yena ngithi ngala wena umthathi kadlalo ngiyakubona uzobuya dulo uzobuza umama konke uzokhumbula ngempela singene noma isibhamu ngifuna ukupruvela mefika uclash lapho sihleli lapha sakhuluma nomama wahamba ofihla waphinde wabuya sakhuluma saqeda sifihlelana manje isibhamu ngoba umama ngithi besama mpilo ubathe sabo clash ngoba ngithi basayenza into adishini lithe siyangena siyadlobola sifuthi simali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto umama bezoshawa nini mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya ngisho njalo so mase abona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina avilatha isibhamu mama usifihla abuke sephethe isikhwama kuphela yabo waze ngani yena mina so ngifuna ukukhuluma uzongitshela lesiphetho yena
ngala wena umthatha kuyadlalwa ngiyakubona uzobuya lo uzobuza umama konke uzokhumbula ngempela isingene noma isibhamu ufuna ukuprevent mefika uclash lapho sihleli lapha sisakhuluma nomama wahamba ofika waphinde wabuya sakhuluma saqeda sifihlelana manje isibhamu ngoba umama ngithi besama mpiki ubade sabo clash phela ngithi ba science intadation lithe siyangena siyadlobola sifutha imali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto umama bezoshawa nini mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya usho njalo so uma sabona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina angilathatha isibhamu ngosifihla abuye sephethe isikhwama kuphela yabo waze ngani ukuthi ubeyofihla ukutsheleli ngibonile mina ngithi mina ngoba ngiyabona ukuthi indaba ahambeni isikhwama phinda buye because sifike singayalizansi yabo mase sesiqedile nomama azazi futhi sikhuluma azathi mama nina kahle kahle nithini yabo azisibuze ukuthi kahle kahle sithini sithi na mama uyicabange le nto le kodwa uwazi ukuthi la ucabangela impilo yakho nezingane zakho usho mina kanje bese siyaphuma sahamba kusho ukuthi ideal ade seniyenza nomama yokuthi sihlele sikhanda lakhe manje asimdubule apha imali sibuyisele amafethu then mase siyayishiya ideal mase siyabatshela amafethu ukuthi lo mama uzocuza usulicala ngiyekeni bekufanele kusolwe icala Bona besashaya ukuze noma mengizukufakaza. Okay. Ngafike mina ngasike umuntu ashayela ukuthi akumele ngifakaze because alright mase nihamba ke. Mase sesihamba uclash ngase sihamba sithi awuqalaza lapho phambili. Ngize phambili mengithi angiboni umuntu abula sidonse la eceleni isibhamu. Asidonse kuphi? Like khona la driver yakho yakhona etshanini. Sidonse sifayela. Mase ngisithathe mina. Sithathelani? Isiphethe ngithi ngisikhwama. Mase ngithi lenze. Usithathelani wena isibhamu? Ngifuna ukusiphatha mina. Ngobani? Ngisafika ngenkolo. Mase ngithi nemfezi yabo ukuthi umama bese ezoyikhipha le imali. Asisikhumisa kabili kuzobona ngempela bese siphethe isibhamu ungabanzi bese somshaya iskeni. Ngoba boya ofisi mezongimeke usakwenzekile lonto bazomdubula ngempela yabo. Mase ngishaya ngempela futhi kaphili qoqo. Phinde ngisithathe mase ngisiyenza. Usikhokhile noma bese sivese sikhokhile? Ngisikhokhile. Bese nenhlambe ngakule lesibhamu. Ngizu6. Uzibone nini? Ukuzusiza kade ngisibeka endlini kade uyosibeka nini ngasikhathi befike ukuqala ngifike ngasibala phela ngiyasazi baba uprice isibhamu ngiqamba manje bekunhlobo nesibhamu 9 mm yabona ngizokukhombisa lapha efonini ikhona le fonini yakho ikhona le fonini yami mina nginhlaba bekile yabo okay namhlanje wena ufonela umama uzwile recording ngikuzwisa yes recording ngizwile bese nifuna ukuthi bese nifunani imali mama mama bese ufuna imali ngoba uzothi mama uno 10,000 uno 20 but ngathi mina yazi mama wasibonaka eduthenga ngathi mina lungile mama ngikuzwile ku recording ubathulisa bebekhuluma kabi umuntu omdala bengakwazi ukukhuluma ngize ngesifebelana ngathani bafuna umuntu omdala okay baphuza lapho angithi yazi yonke lento ukuthi icala yes ngazi aware ukuthi kade nikwenza kuyicala ngiyazi uyazi ukuthi kube kuthiwa udutshuleyo mama washona nawe uzothatshela imeta noma uthi udutshuleyo umngane wakho ngoba into ede niyenza kade ni grounded ngaphansi kwalento ekuthiwa common purpose beninenhloso eyodwa nonke angithi yazi ukuthi icala asibonga ukuthi alenzela kanga ngithi but kune recording yakho lapha ekhombisa ukuthi wena busafuna imali kumama ngithi ngoba umsavile angithi ngingayitshela ukuthi mama ngilengikhulume kahle ngayo lena akangijiyele mama uyadlala baba ngimseka ngiyakade sibafuna ukuyenza lapho lalela baba uzocela ukukhuluma iqiniso yes qhubeke neqiniso lelikhulumayo uke washawa yebo ngishayile ushawa ba usokuthi ngiyashawa la imali ngisho ukuthi washaba la ekhaya hayi ngizo ngake ngashawa ngibuza ukuthi washawa la ekhaya indaba pho ukukhuluma iqiniso uyangazi mina uyangazi mina ngiyakwazi kakhulu ngiyalandela indaba ukhuluma iqiniso ingoba ngifuna ukushintsha impilo yami brother ngenze nini usufu uzoyishintsha manje ngoba nakusubanjiwe nothi ngoba ngibanjiwe brother kahle ngibe uthathekile ngoba mina ngiphuma ebhanjini uthathekile ubukade ugwetshiwe wena ngithi yes bengigwetshiwe angisahlangani naye usigebengu usadayisa nama drugs udayisa ama drugs niyabulala nenza yonke lento cishe wafa umama wabantu ube nenhlanhla cishe wafa ukube kuthiwa beniyambulala umama izolo beniyambulala umama izolo bekuyiyona into